Ngake ngadlalisa enye ingane yakaCongo bafowethu ifunda u6 esikoleni ngifunda ugrade 11. Le ngane bafowethu ngiyibiza ngonkosikazi wami. Ngithengela yonke into eyifunayo esikoleni ngoba cha kwakukuhle shame khona ukuthi kwakusekuncane. Hayi kanti ingane isithatha serious lento le yabo. One day ingane vele ingangitshela ukuthi izovasha ekhaya. Ivele ilinde emhlesana besontweni kuba ingane ivele itheleke ingane ekhaya. Hayibo ngizwe kuthiwa kunomuntu okubiza isawuni manje ngiyaphuma ile ngane. Hayibo. Le ngane encane nje. Bese ngiyafika kuyona ngivele ngishawa uvalo kwamina ngiyibuza kwenze njani ubekwa yini manje la ithi yona ekhaya kuba bayesontweni bazobuya ngomsombuluko ngithi mina ngeke mfethu kuzofanele ubuyele emuva nje ngoba yabo nala ekhaya ngeke ukwazi ukungena ku street ngithi ngiyazama ukuyivalela ngiyibhothi ishintsha ngisho ebusweni and serious ngalento eyizele la ayi gcine ngiphoqa ukuthi ngiyiphelezele yabo ngiyiphoqa ngenkani ukuthi ngiyibuyisele emuva ngithi ngisayiphelezele nje indawo encane mhlawumbe engeke ihlangane ngisho ikilometer ithi lengane nayo okay kulungile ungajika ubuyele emuva mfethu ngizoyihambela angisabi ngivele ngijike vele seqala ukuba mnyamana vele ngijike-ke nami ngokukhulu unganaki mangijika ngibuyele emuva kanti ngiyayibala le ngane izovele ihambiye komunye umfana esikoleni owayedlalisa omdala-ke ngisho kunami ufike lo mfana ethi akwenziwa kimi lokho afike umfana athi kunjani avele ayiqhumisa umfana ayithathele umntombi bayo ngakusasa mayisibuya ngomsombuluko mayisibanjwa ayisasho ukuthi isuka kulo mfana ithi kade nami bafowethu hey amabhadi njalo bafowethu ngikuthethe ngalandwa amaphoyisa esikoleni awucabange nje mfowethu uzolandwa amaphoyisa esikoleni ungenzanga lutho ingane ifana ngaleso sikhathi ithi hayi umuntu ongibreakile nami ngisabathe ngiyachaza kodwa nje mina ngikujikisile ayifuni ukusho yazi yasho bafowethu sengiseyitokisini ngoba isiyibothe kuserious kwayima ihamba iyosho amaphoyiseni ukuthi hayi no beniqamba amanga akuyena lo muntu owenze lento lo muntu owenze lento le lo ngoba imkhuba madoda kade wasingigila amagoda phezulu kokulala uyabona impela nje hey Sibingelela ngamzokuthi sicela uma uqala ungena kuleli class lethu umkhosi wethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu ehamba phambili wengane zakwethu lana ke siyayizwa ke lensizwa ukuthi iyachaza noma iyabalisa ukuthi hey kwake yehlelwa isehlo ngane zakwethu isimene sifana nalesi ngempela kwakumele enze njani. Ayike mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba wena nje uma ufake ipopolo ufake ezakhe ibuko ukuthi entweni kanje kumiswa kanjani asihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho dango siphinde sihlangane nawe ivideo elandelayo.